Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu usuku lokuqala siphumile emkhosini umhla ka-22 kuJanuwari unyaka ka-2025. Sibamukeleke abaku-YouTube sesike salahlekelana cisho amasonto amathathu onke ngoba saqala kancane uNkulunkulu wayesiyambula ukuthi no sizophuma emkhosini masitshela abantu ukuthi sisemkhosini. Sesingaxoxa ngawo manje ayisekho inkinga, sesiphumile sesiqedile. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siqale namhlanje ukudla lokusagcina ngonyaka odlule mhla ka-31. Siyambonga uNkulunkulu wethu sigcinile. Akukho kwenzekile. Hayi akukho nokuncane okwenzekile. Mangaphazami ngithi nginifakele isimanga sengane ena 10 years ebengingazi nami ukuthi kanye nathi emkhosini unini uselethe ubufakazi iqedile u21 days ingane ena 10 years. Kusho ukuthi ihlazo ukuthi umuntu omdala usabungena emkhosini, ihlazo lelo. Ngaphandle abagulayo ngiyaba-understanda, nakhona kufuneka akhulekele ukuthi ukukhuphuka ukukholwa kwakhe khona ezokhohlwa amaphilisi egula angene emkhosini angadli. uNkulunkulu uzomphilisa, akukho umuntu ozofa la. uNkulunkulu uyalisaba ihlazo, ngeke avume ufe usemkhosini bese kuduma ukuthi wafa wabulawa ukuthi uzila ukudla. Ngeke uNkulunkulu ayivume leyo nto. Kodwa ke thandazela ukuthi kwanda ukukholwa kwakho. Uma ufunda uLuka 17 verse 5 lithi izwi lenkosi abafundi basebethi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Ngempela umuntu nomuntu uyadinga ukuthi asondele kuNkulunkulu amcele andise ukukholwa kwakho. Ngoba sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona. Zenzeka izinto ngoba sikholwa. Masingakholwa izinto azenzeki. Ngisho uJesu esahamba emhlabeni ephilisa abantu ayethi ukukholwa kwakho kusindisile. Ungaze ukhohliseke ucabanga ukuthi akakaze amsindise, usho umuntu uyisindisena ngokukholwa. Cha, ukukholwa kuhlangana nomusa. Faith plus grace equals to salvation. Uzosinda noma uzosindiswa ngoba wena uze nokukholwa. Ukukholwa kwakho sakuhlanganisa nomusa kaNkulunkulu. So uJesu letha umusa, wena uze nokukholwa bese uyaphiliswa. Kodwa ke ngeke sikubeke icala ngene emkhosini udle ngoba wena udla amaphilisi. Kodwa o serious uyawayeka amaphilisi, angene emkhosini aphiliswe, angaphinde abuyele emaphilisini. Kodwa ngaphambi kokuba wayeke ahamba kudokotela owathi unesifo esithize ayomhlola bese ethi hayi usuphilile. Siyabonga kakhulu bese sinikhumbule ku-YouTube, bese sinikhumbule ni strong nokho. Yazi ukuthi nilikhuni ku-YouTube. Bengithi kotheleka inqwaba from YouTube. Ithawu ngoba sezuyithola ku-YouTube sifakeke ekhaya lezwi. Hayi bangenile kodwa abanye bakhona beza bathi sesicela ungene ekhaya lezwi. Hayi siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siqhubeka ke nenkonzo yokulalela. Siyaphuma ke ekuthenini siqale ngoMathewu chapter 6 verse 16 kuya 18. So vele sihlale phezulu lenkonzo lelizwe sikulona elikhuluma ngokulalela. Ngiyacela ukuthi sithoba amakhanda ethu siguqe bese siyakhuleka. uJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando lwakho, sibonga usidina kuze kube manje. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo, usiphathele yona ngomoya wakho oyingcwele, uyicacise le ndaba yokungakulaleli. Ngoba Nkosi ezonweni zonke zenzeka ngoba siqale asangakulalela, ziwumphumela wenkonzo yokungalaleli. Siyabonga, sikunikeza udumo lokufanele lungolwakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ke bangcwele. Sizoya ke ezwini lethu lenkosi uSamuel oqala chapter 15. Nizomfunda ke ngibhale nje amavesi kusukela kuverse 1
kuya kuverse 35 noma singakafiki ku35 ngoba uma uNkulunkulu wethu ezivumela sogcina sifikile kuverse 35 the whole chapter noma singayiqalanga exactly ekuqaleni ngicabanga ukuthi saqala kuverse 3 kodwa kuverse 1 kuya ku3 vele into esixoxele ngomlomo. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Sizobuyela ke kulama verse ebeswathintile izolo uverse 22 no23 uma kuqhubekeka bese siyaqhubeka. Awuyazi ngajabula ngo-YouTube. Siyanibonga bafowethu nikhona ningalahleki ni subscribe lapho subscribe ku-YouTube khona uzothola inkonzo sizenza zonke izinsuku zonke usuku nosuku kunenkonzo eqhamuka ekhaya lezwi eqhamuka entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Sizofunda ke uverse 22 1 Samuel chapter 15. uSamuel wathi uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemhlatshelo njengalokho enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na? Bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. uNkulunkulu ngaphezulu kwakho konke ufuna silalele izwi lakhe. Ngoba umuntu olilalelayo umuntu onjani olenzayo. uNkulunkulu ufuna silenze izwi lakhe. Umuntu olalelayo olenzayo. Uthi Deuteronomy 28 verse 1 uma ulilalela nokulalela mase liphindwe kabili lo gama sekusho ukuthi uma ulilalela ulenza. Uma ulilalela ulenza. uNkulunkulu ke akakujabuleli ukuthi akajabuleli imhlatshelo neminikelo ngaphezulu kokulalela kwezwi lakhe. Ngoba ngeke ukusiza ukunikela. Khona abantu abanikelayo bebe bengaqualify ukunikela. Angazi ke noma uyangizwa ukuthi ngithini. Khona abantu abanikelayo bengaqualify ukunikela. Onjani umuntu ongaqualify ukunikela na? Umuntu okhumbulayo ukuthi kunomuntu onegqubu naye. Mawukhumbula ukuthi kunomuntu onegqubu nawe, umnikelo ubeke eceleni uhambe uyobuyisana naye bese uyanikela. Ngoba kungenzeka ukuthi awubusiseki nje ngoba kunesono esikhona. Siyambonga thina uNkulunkulu usivulela indlela ekhaya lezwi ukuthi yenze appointment number 1 number 2 sibhale phansi. Uma ususibhalile ufana nozivumile. Usungaqhubeka wenze zonke izinto ebandleni lakho, usungasidli isidlo uma nje kungekho sono ongasibhalile phansi usalinde idate nobaba uNtsibande. Nayo leyo date ukusho nje ukuthi ubaba uNtsibande uyenze noNkulunkulu ngqo. Ngoba uyena othethelelayo. Ubaba uNtsibande nje by the way. So ke senzela umusa ke thina ukuthi bhala phansi bese uqhubeka ke nokudla isidlo, uqhubeke nokunikela nakho konke. Lelo zwi ke silithola kuMathewu chapter 5 verse 23. Ngakho ke nxa uletha umnikelo wakhe altar ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Yes, it's more than ukuthi wena unegqubu nomuntu. Ukuma kumuntu enegqubu nawe. Verse 24 shiya lapho umnikelo wakho phambi kwealtar uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu andukuba uzunikele umnikelo wakho. So asinikeli uma kunabantu abangasikhulumisi, siyahamba sobuyisana nabo. And kuyicala unganikeli, isono unganikeli, isono ungakhipha kweshumi, isono unganikeli. So ngabe amagama awuzucasha ngokuthi awunikeli ngoba uthi kukhona onegqubu nawe. Kukuthuma ukuthi hamba obuyisana naye. Uma ungabuyisene naye uzunikela, uma ungasanikeli futhi unesono. Angikhulumi ngokunikela ekhaya lezwi noma entabeni endlu kaJehova. Ngikhuluma ngomnikelo nje wonke jikelele. Unebandla lakho khonza kulona uyanikela. Awubusiseki ngani? Yini ungabusiseki? Usokwazi ubuza lo mbuzo. Khona umuntu onegqubu nawe, khona umuntu omlimazile, khona umuntu oxabene naye. Ngeke ukusize. uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemhlatshelo njengokuba enamela ukulalelwa kwezwi lakhe na? Lithini izwi lakhe? Lithi uma kunomuntu onegqubu nawe shiya phansi umnikelo uhambe. Yalizwi izwi lithini?
So musunikela ngoba uJehova kanameli iminikelo ngaphezulu kokunamela ukulalelwa kwezwi lakhe. Lalela izwi lakhe lithini, lithi shiya phansi umnikelo eduze kwe-altare, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu wanduku ubuze unikele umnikelo wakho. Verse 25, shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni, funa olwa nawe akunikele umahluleli, umahluleli akunikele esikhonzini ukuphonsa edilongweni. Athi verse 26, ngiqinisile ngithi kuwe kawusoze waphuma khona uzikhipha ifading lokugcina. So why kuyisono unganikeli, kodwa futhi kuyisono ukunikela kunomuntu oneqhubu nawe? Buyisana ngomagama, asibuyisane nabantu kuze singoni ngokunganikeli. Hamba nobuyisane naye, uzithobe, uxolise. Ayikho into ezosuka kuwena, kodwa uzothola isibusiso sokwazi ukunikela. Ayasiqhubeka. Eselithi bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela. Sikuthinta ilizwe khona abantu abangaqapheli. Njengoba ningaqapheli njengama-emojis, athi umuntu angazi ngene kanjani. Yazi ukuthi uqinisile ukuthi awazi ngoba uqapheli, kodwa iqiniso lithi ifakwe wena. Ifakwe wena kodwa wena wazi ngoba uqapheli. Lithi-ke ukuqaphela kuhle kunamanoni ezinqaba, okungukuthi ukungaqapheli isono. Isono ukungaqapheli. Verse 23 ka-1 Samuel chapter 15, ngokubukwa ukwambuka kunjengesono sokubhula. Sikhulumele ngamambuka alindele umlilo oshisayo. Kwambuka kufana nesono sokubhula. Nenkani ifana nesono sokukhonza izithombe, ukhonza amadlozi. Mawunenkani ungezwa, kuyashunyayelwa day in and day out. Awuzwa wena unenkani, unesono esifana nokukhonza izithombe, obhali. Ngokuba-ke usethi ngokuba ulahlile izwi kaJehova, naye ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi. Uyalithanda izwi lakhe uNkulunkulu ngale ndlela yokuthi uyakulahla mawulahla izwi lakhe, uyakulahla nje ahlukane nawe. Lize lithi iBhayibheli uphakamisile izwi lakhe kunegama lakhe. Uphakamise izwi lakhe kunegama lakhe. Isimanga-ke leso ukuthi uNkulunkulu aphakamise izwi more than igama. Isalibheka leli vesi. Mahubo banda uphakamise izwi kunegama. uNkulunkulu wethu simkhonzayo. Aya ngilitholi kahle njengamanje, kodwa uNkulunkulu uzongisiza ngizolithola ngikwazi ukukusiza. Ayikasiyeka amahubo phakathi ka-116, 118 or 138, angisakhumbuli, noma 138, kodwa uphakamisile igama izwi lakhe kunegama lakhe. Kodwa-ke liqhamuka kahle, ihubo 138 bengenami impela, 138 verse 2, 138 verse 2, kodwa ulifunde-ke ngesingisi lizokucacisela, ngoba ngesizulu lithi ngokuba phezu kwakho konke uphakamisile igama lakho nezwi lakho. Bese lithi lesingisi uphakamisile izwi lakho ngaphezu kwegama lakho. Ucheck kwi-NIV noma iNew King James Version uzokuthola lo. So uNkulunkulu uphakamisa izwi kunegama, ngoba uyazi ukuthi izwi limile ngenxa, igama lima ngenxa yezwi. Uma izwi lakho lingelihle negama liyonakala. Uma into oyikhuluma iyiqiniso negama liyama liyathenjwa. So uphakamisa izwi kunegama. So ngakho-ke wena lenza izwi lakhe kunesibusiso, ngokuba ulahlile izwi likaJehova, naye ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi. Kwakukhulunywa nobani? NoSamuel. Verse 24, 1 Samuel chapter 15, uthi uSawule wayesethi kuSamuel, ngonile. Wenzani mayenze nje uSawule? Uvuma isono sakhe. Ngonile ngokuba ngeqela isiyalezo sikaJehova namazwi akho.
lokhu ngesaba abantu ngalalela izwi labo. Yabona usiyabona manje ukuthi kushubile. Kanti kulamavesi amanye ubethi abantu, mina ngilenzile izwi kodwa abantu abakhethe izikhulupheleyo. Usiyabona manje. Inkinga ke abantu babona emva kwendaba. Babona umnikelo wesono ungasekho. Babona umusa kaNkulunkulu usudlulile ngoba uyadlula. Awuzuhlala ingunaphakade, uyadlula lo musa owenzelwe wona. Usebenzisa usenethuba. Uthi kuSawuli kanti usho very late. Ngonile ngokuba ngeqela isiyalezo sikaJehova namazwi akho. Lokhu ngesaba abantu ngalalela izwi labo. Ungabesaba abantu. Lisho njalo izwi lenkosi. Ungabesaba abantu ababulala umzimba bengenakwenza lutho emva kwalokho. Uthi ngizonikhombisa okufanele nimesabe, Matthew 10:28. Ningabesaba ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Mesabeni lo muntu. Akekho omunye ngaphandle kaJesu ophethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi. Uthi ke uSawuli yena usaba abantu. Mfowethu singabasaba abantu. Abantu babulala umzimba bengenzi lutho emva kwalokho. Kodwa lo othi mayise ubulela uphonsa esihogweni, asimesabeni bafowethu uNkulunkulu. Asimesabeni lo muntu. Mesabeni lotho esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Mayesebulele yena okufanele simesaba. Uthi kuSawuli ngonile ngokuba ngeqela isiyalezo sikaJehova namazwi akho. Lokhu ngesaba abantu ngalalela izwi labo. Verse 25. Ngalokho ake uthethelele isono sami, ubuye nami ukuba ngikhuleke kuJehova. Yabona ke sekuqala ukhombisa ukuthi akayisolo, ugcina icala nje. Buya nami ukuba ukhuleke kuJehova. Verse 26. uSamuel wathi kuye, angiyukubuya nawe ngokuba ulilahlile izwi likaJehova. Naye uJehova ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi phezu kwaIsrayeli. Ukulahlile ngoba wena ulahlizwe. Mina ngiyakubuza ke wena, umlaleli wami njengamanje. Awulilahlile izwi likaNkulunkulu. Usalidinile nje. Kusukela waphenduka wasindiswa. Usalidinile izwi likaNkulunkulu na? Awulilahlile yini? Hayi mina ngiyakubuza ngoba ngizokubuza futhi. Anginayo inkinga mina ukubuza. Verse 9. Anginayo mina inkinga yokubuza. Awulilahlanga izwi likaNkulunkulu wena. Ake sifunde lapha kuJeremiah chapter 8 verse 9. Ukulahla izwi likaNkulunkulu lithi, abahlakaniphileyo bayakujabha, besabe, babhajwe. Bheka balilahlile izwi likaJehova, banokuhlakanipha kuni na? Ngempela umuntu olahla izwi likaNkulunkulu unakuhlakanipha kuni. Unakuphi ukuhlakanipha? Umuntu olilahlayo oliphikisayo, umuntu olilahlayo ongalenzi, umuntu olilahlayo olizibayo. Alithatha lithi kushunyezwa oba kutshelwa ubani, hayi mina. Uyalahla izwi likaJehova, naye uzokulahla. Cabanga ukuthi uhlakaniphile kanti uyisuwula ngokulahla izwi likaJehova. 2 verse 9. Abahlakaniphileyo bayakujabha, besabe, babhajwe. Bheka balilahlile izwi likaJehova, banokuhlakanipha kuni na? Banakuhlakanipha kuni ngoba balilahlile izwi likaJehova. Ngempela mawulahla izwi likaJehova unakuhlakanipha kuni. Hayi mina ngiyabuza, angi-understand. Mhlawumbe wena understand, unakuphi ukuhlakanipha mawulahla izwi likaJehova? Uhlakaniphe ngani? Ulahla izwi likaJehova wena. Yini ngempela uhlakaniphe ngayo? Yini oyispecial ngayo? Ungalilahli izwi likaJehova. Uthini uHosea 4 verse 6? Uthi abantu bami bayabhujiswa ngenxa yokuswela ukwazi. Musukulahla izwi ngoba izwi lona elizokwenza wazi. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi, ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyakukulahla wena. Ukwazi kuyizwi likaNkulunkulu ngoba ilona elikwenza wazi.
uma ulahla ukwazi uNkulunkulu uthi uzokulahla, njengoba kushiwo kuSamuel, ngoba ulahlile izwi likaJehova naye ukulahlile, kushiwo kuSawuli. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi, ngokuba ulahlile ukwazi, nami ngiyakulahla wena ungabe usaba umpristi wami. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho, nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Uyabona modebesela izwi, nani bazali ningafuni ukufaka izwi enganeni, nenza kukhula abantu abazolahlwa uNkulunkulu, kukhula abantu abazoba nezingane uNkulunkulu angezuzinaka. Uyezwa ukuthi uthini la? Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho, nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. uNkulunkulu uzobakhohlwa abazukulu bakho, ngoba izingane zakho awuzifundisi ukunaka izwi. Uyathula nje, hayi asithandazeni sekuntambama, vele iqhubu liphuma uzithulela, uyidiscipline awenzi lutho. Ukuthi indala kusho lutho, ungumzali wayo, discipline ingane, uyiqoqe, iqoqeke, umvuzo wakho omkhulu ezulwini. Kodwa uma ungayiqoqi ingane, awukho umvuzo wakho ezulwini. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi, ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyakulahla wena, ungabe usaba umpristi wami. Khona abantu abangabefundisi balahliwe ngoba balahla izwi, balahla ukwazi. Abanye bangabazalwane nje sebelahliwe ngoba balahla ukwazi. Ngeke ngakhuluma la kulezi insuku, ngathi ngaye ebandleni la kwashunyelwa kwaqedwa iBhayibheli ingazange livulwe. Ukulahla izwi lokho, ukulahla ukwazi lokho. uNkulunkulu uzokulahla nawe, azakhohlwe izingane zakho ngoba ukhohliwe umthetho wakhe. Ngiyethemba izwakala indaba yokungalaleli ayikakami la, sisazoyiqhuba phela, into asikakafiki kuverse 35, sisadine kuverse 26. Siyambonga uNkulunkulu. Verse 26, 1 Samuel chapter 15. Ngiyacela sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu, siyakudumisa. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho njengawe. Siyabonga Nkosi usuku lokuqala emva kosuku olukhulu lokugcina lomkhosi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, sisizwe sipha amandla okumelana nezivunguvungu ezizoqhamuka. Siyazi uSathane uma ngenyawo emva komkhosi, ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Makabonga uNkulunkulu osipha ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyanqoba kumnyama kubomvu. Ngeke sihlale iminyaka izinsuku eziwu-21 singadli bese sizonqotshwa uSathane. Sathane namadimoni akho ngikuthumela esihogweni ngegunya engilinikezwe kuMathewu 18:18, kuthe ngikubopha emhlabeni kuboshwe ezulwini, nengikukhulula emhlabeni kukhululwe ezulwini. Mabakhululwe abantu bakho Nkosi bezensindisweni, mabakhululwe emkhathini. Ngithuma umlilo wasezulwini, bayakhululwa, bayakhululwa, baye ezindaweni okhonzwa khona ngeqiniso, baye emabandleni, emagatsheni asentabeni, baye emabandleni agcwele umhlaba akhonza ngeqiniso. Siyabonga uNkulunkulu wethu, amandla osinikeze wona okulwa nesithe esinguSathane. Udumo lonke-ke Nkosi silinikeza wena. Sisho sonke sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Sibonge kakhulu abantu abaletha abantu. uNkulunkulu akubusise, akubusise, akubusise. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyaviva-ke, sivivela inkonzo imvuselelo yase-Gauteng, imvuselelo yase-Gauteng ingoFebruary. Siyaviva, sivivela yona. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, siyamdumisa. Emva kwayo ngiyacabanga ungekho sure kungasekuqaleni kukaMarch sizazomemezela kahle. Ngasekuqaleni kukaMarch sibuyela eMpumalanga. Empumalanga sekuqaleni kaMarch. Kukhona indlu kulezi ndlu ezakhiwayo, angizuyisho. Khona indlu besiplana ukuthi izovulwa mhla ka-1 March, ngomgqibelo ivulwe bese sikhonza nabo ngesonto. Kodwa bacelile bathi hayi basasele emuva, ngeke ikwazi ukuvulwa. So-ke ngase-ke ngithandaza, ngathinta-ke iMpumalanga, yalithatha usuku iMpumalanga,
ngezandla ezimbili. So ngokugcinwa inkosi sibuyela eMpumalanga laphaya eMalelane. Siyambonga kuNkulunkulu wethu, sicabanga ukuthi kuzoba ngasekuqaleni kwenyanga kaMarch, kodwa ngoFebruary siya eGoli eGauteng. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele, uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsibande useyavalelisa.